So ke umzali khona lento onokuxhumana naye ngenkaba. Ingakho kuye kuthiwa umzali uma ehanjelwe ingane uvuka lento ekuthiwa umsiko eyamenza mhlazana ingane yakhe izofika. Uma ungahlala nomama bashonelwe izingane bayakutshela ukuthi kwenzakalani ehlukile mhlazana ingane yakhe izoshona ngalolu suku. Khona into ehlukile eyenzakalayo. Shuthi yayisimtshela ngoba phela vele labantu I feel like ukuthi bona ba connected more kunathi kwi-nature. Akufani thina siyakwazi ukuthi into singayisenzi. Angithi mina asibuyiseni lokho ngoba masithi bona ba connected more thina siyisenzi. Ayo aware ukuthi ingane zanamhlanje zoba umama bakusasa. So shonke kuzokwenzakala. Asifuni ayibanje isemaphupho. Ngoba nakho phela ukufika kwemali nakhona i-family structure kuyishintshile ezinye izinto yabo ukufika kwemali ngoba manje imali uma uyibheka isiqale yasenza kwanezinto esithela ukuthi okay lo ngoba uyena onemali shothi uyena kumele kuziwe ngaye kakhulu. Lona ngoba unemali engazuthi ngaphansi kwalo ikushuthi lona asikwazi ukuthi singayizwa kakhulu into ngoba ngisho izingane nje ingane ziyamazi ukuthi umuntu osipha imali eningi kakhulu kunomunye ukuthi hayi yilo. So nanga umuntu ekumele simhloniphe eqala singakamfiki kuloyo uma ethelwa akwenzeki akwenzeki lutho. Okay. Nabo kubungozi balento. Okokuqala nje ukuthi imali ifike yahlakaza amakhaya. Siziqiniso lelimsono. Kodwa awahlakazwanga kakhulu imali. Yebo unawo umthelela. Ahlakazwe ukuphelelwa ubuntu kithina emndenini. Asazisani emndenini. Uyazi ukuthi njengamanje wena makuvalwe izikole kumele ngabe ucela izingane kaMfowenu tazize kwakho. But ngesizathu sokuthi wena awazisani